Ekwelulekweni emva kokuhlolwa, umeluleki uyothola ukuthi uzizwa unjani ngemiphumela yokuhlolwa, futhi akweluleke ukuthi kufanele uthathe siphi isinyathelo esilandelayo. Umeluleki wokuhlolwa ngokuzithandela uyoba umuntu wokuqala oyobhekana nendlela ophatheke ngayo mayelana nokuhlolwa. Uzophinde akhulume ngezinto ezenzekalayo, ukusebenzisa ijazi, ukuxhaswa okuqhubekayo, imithetho yokuphila impilo enhle kanye nengculazi, kanye nokwazisa umphakathi wakho kanye nomndeni wakho ngesimo sakho. Asibheke manje lokho ekuthiwa i-post test counselling. Khona ongangitshela ukuthi kwenzekani kwi-post test counselling? Yebo Sifiso. Ya la kwi-post test counselling into eyenzekeke ke ukuthi laba abeluleki bezempilo uma imiphumela yakho kwenzeka mhlambe yabuya yathi negative, mhlambe lokuthi awunalo igciwane leli, baye bakululeke ukuthi sasowenza ucansi oluphephile ukuthi ucondomize nokuthi usivikele nje ngayo yonke indlela ukuthi ungaze uyithola usutheleleka ngegciwane. Bese ukuthi labo abathola ukuthi imiphumela yabo ibuye yathi positive, abeluleki ke baye bakweluleka ukuthi ujoin ama support group khona uzothola i-ongoing counseling lokuqhubeka kokukhanselishwa, phinde futhi bese bakululeka nangokudla, bakutshela ukuthi kunakuphi ukudla kufanele mawukudle okuphilile. Okunye futhi baye bese baku-check-a ke nalento ekuthiwa i-CD4 count, la bese bakuhlola amasotsha omzimba ukuthi angana ngabe mhlawumbe ukulungeleni ukuthi ungene ama-ARVs noma cha. Siyabonga Sifiso. Uqinisile kuSifiso bakwethu. Iyona-ke into eyenzeka kwi-post test counselling leyo ke. Into yokuqala mawukuthi ama-results akho noma imiphumela yakho ibuye yathi negative, okusho ukuthi awunalo igciwane. Ukeke utshelwe ukuthi ke kufanele uqikekeleke ukuthi manje wenza ucansi oluphephile ngaso sonke isikhathi ukuze uzohlala ungenaso isandulela ngculazi. Makuwukuthi ke ngebhadi imiphumela ibuye yathi positive, okusho ukuthi unalo ke igciwane isandulela ngculazi. Uke uyalezwe ke noma uyalwe ngokuthi fanele ngaso sonke isikhathi fanele usebenzise ijazi nawe futhi noma unaso isandulela, ngoba phela kusho ukuthi mangabe usutholakala ukuthi uno-HIV wena sefanele uliyeke ucansi. Cha, ngeke uliyeke ucansi, qhubeka nocansi kodwa usebenzise i-condom. Njengoba usutholile ke ukuthi ke ama-results akho noma imiphumela yakho ithi positive, izinto ke ikhansela elikusiza ngayo likululeke ngokuthi kufanele ujoin i-support group la uzohlangana khona nabantu abazokwazi ukuthi bakululeke nawe uthole ukuthi uhlangene nabantu abaney'nkinga ey'fana nezakho. Noma ke futhi ekhaya kube khona ukuthi kube khona umuntu oyedwa ozokwazi ukuthi umxoxele, udadewenu noma umngani wakho. Kubaluleke kakhulu lo ngoba uzokwazi ukuthi ube nomuntu uthi noma ngabe kuthiwa unenkinga uzokwazi ukuthi ukhulume naye, kube lula. Ukwalulekwa ngemva kokuhlolwa. Kumele kugcinwe ukuhlolwa nemiphumela yakho kuyimfihlo. Umeluleki ukutshela imiphumela yakho abheke nokuthi uyayiqonda yini. Umeluleki uyakunakekela, akhulume ngezidingo zakho, izinto ozicabangayo nokuthi ungazinciphisa kanjani izinkinga zakho. Uma unalo igciwane, ukhuluma nange-CD4, abantu abangakulekelela kanye nokuphumela obala. Thola iqembu lokwesekana, uphenduleka imibuzo yakho. Tshela umuntu omethembayo. Funda kabanzi ngezindlela zokuphila kangcono nge-HIV. Thola ukwelashwa okuphuthumayo nokuyikho kwanoma yiziphi izifo. Sebenzisa i-condom noma imiphumela yakho ithi unalo noma awunalo igciwane. Umuntu ngamunye kufanele abe isibonelo futhi ahlole igazi. Yinto ejwayelekile ukwesaba, wonke umuntu uyaye asabe. Kodwa uma sihlola igazi, sithola ukwesekwa, sithuthukiswe ngolwazi, siphile isikhathi eside futhi sihlupheke kancane. Ngoba isandulela ngculaza akusona isigwebo sentambo. Siyabonga ngokubukela kwenu, kuze kube ngokuzayo. Salani kahle.
HIV, THC, HIV, amadoda ayabhubha, abafazi bayabhubha, abantwana bayabhubha. So you better change your mind and take that condom. Condomize is all life. Respect yourself, responsible. Stop victimization and take the action and help the nation. Amanda, condomize.